ngoba yena besendleleni engafanele ukuba sendleleni. Waphuza wasithatha imoto. Kanti ayivumela umthetho wendlela okuyini oyiqiniso ukuthi uhambe kule ndlela uphuzile. Kanti uJesu uthi ngiyindlela, uthi ngiqiniso. Iqiniso yini iqiniso? Ukuthi uhambe ngemthetho yale ndlela kule ndlela. Mawamba 16 azokubopha amaphoyisa. So uyasifonela ukuthi hey wenza umkhipha la wena buthi system cap hey angisafikanga ngizongiboshiwe yini hey bengijaha kakhulu awuhambanga ngeqiniso. You'll never receive life, which is a destination. You'll never see the Father, who is a destination. Oyiko futhi ukuphila onjani onguna phakade. Bona indodana kaNkulunkulu esifikile siyazi enjani yasinika ini umqondo ukuba simazi oweqiniso. Sikuye oweqiniso, kuyo indodana yakhe uJesu Kristu. Yena uyini uNkulunkulu oqinisileyo nokuphila onjani onguna phakade. 1 John chapter 5 19 and 20. uNkulunkulu uyiko ukuphila onguna phakade. Makhuluma ngokuphila onguna phakade, khuluma ukuthi siya kuNkulunkulu siba naye phile kithi. Then sinokuphila onguna phakade. Alo kuphila onguna phakade kusendodaneni yakhe ubani uKristu Jesu. So khanjwa ngeqiniso. Owedwa kholo. Semsebenzini kholo. Ngadlalisi emsebenzini. Bona bazalwana abadlalisayo emsebenzini ubhansa omamizini. No mama wabhansa hayi angibhansi kodwa phela ngabe ngibona. Ngidlalise kodwa phela ugade sibanibani kodwa umzalwane. Nabanye abazali bayathinta emsebenzini wena. Abuyashumayela zakhali kodwa yathinta. Bathinta abazalwane. Bayathinta. Hayi sihamba ngeqiniso. Khulume kahle inceke lamele ufakazi. Amen. Nento nje oyishilo uzinembezi ukuthi yaklasi ukuthi yadlalisa nawo wentombezi. Manje uthi unembezi wena wenzani wena? Nembezi kulasi. Masuthi umzalwane obanjalo ufakwa in conscious, fakwa uva. Amen. 14 ayiseqeda moya shaya 1 bazalwane. 14 verse 14. Ke abangena ngesango elimqinwa bahamba ngendlela ecutheneyo basinga ebomini yaye bambalwa abenje njalo. Amen. Kuze ngizwe ke imfundo ngezulu. Kepha isango lincane nendlela incingo eyisa ekuphileni bayingcosana abayifumanayo futhi iyacingwa yafunwa le ndlela. Amen. Yenze njani? Ungayifuni ngekuyithola. uNkulunkulu izinto zakho uzenze kanjalo. Uzibeke za ngendlela ukuthi fanele ifunwe ngoba nayo iyafuna. Uthi ngifuneni nisenokumthola. Ningibize ngisese duze bese ethi ngifuna ukunixwayisa. Uyo futhi le ncwadi uMethu 6. Athi ngifuna ukunixwayisa, ngifuna ukuniyala. Ngifuna ukunivula amehlo. Nina ningafuni izinto zokudliwa nokuphuza nokumbatha. Athi lezo zinto kuhlupheka ngazi abantu abanjani abangakholwa. Athi funani ini? Umbuso wezulu nokulunga uyafunwa umbuso wezulu. Uyabonakala umuntu ofunayo. Ngeke ukuthi uhlele ubuka iTV uthi uyafuna. Hey. Wenzani ngiyafuna. Kodwa ubuka iTV Generation the Legacy. Hayi ngiyafuna ngilahlekelwe into yami ngiyafuna. Umuntu ofuna umbone epequze yonke into okubheke phezulu. Umbone umuntu uyafuna. Amen. Ekipe yonke into ebeka ngaphansi uzumbuza ukuthi ufunani? Ethi ngilahlekelwe into yami ethize. Manje lithi kaNkulunkulu masifune lento. Ngoba iyafuna. Amen. Uzombona umuntu efuna yamisela. Ngoba usuke efuna into enokuphila kwakhe. Nawo izwi lithi ke kepha isango lincane nendlela incingi. Isango njani? Indlela injani? Incingi. Uma kuthiwa into incingi uyazi R ukuthi yenze njani? iR ihamba ngokucija. Amen. Futhi la kungenwa khona ungena usungena uthi hey nami ngangena. Ngoba ifuna abantu abazoyifuna, hayi abazorelaxa.
Hallelujah. Mu relaxile. Ngenzeke ungayitholi. Sindiswe ngomusa. Ayikho into ekufanele siyenze. Mangiqoma, mangifuna ukuqonya ngiyaqonya. Kanjalo evangelini. Lutho, yafuna. Noma usumbona ukuthi wazi wakhazimula athi geza ngobisi. Iwazi wagcobezela. Futhi uyangithanda. Lithi imizwe. Lithi ngoba nawe uyakhazimula ngathi ugeza ngobisi then fanele ulahleke. Amen. Ulalelizwe lithi kambe mina ngiyafuna. Mangabe ngizothatha le ndlela ngithole lento engiyifunayo. Ngiyafuna. Funa ini ukuphila okunguna phakathi. Amen. Mina ngisendleleni encimo. Mina ngifuna ukuyongena ngesanga njani elincane. Mina ngifuna ukuphila okunguna phakathi. Lo lamazwi asho uJesu. Akazange asho ukuthi indlela izoba lula. Why thina abafundisi sifuna ukuyenza ibe lula? Ngoba sifuna ukugcwale la. Sibala ama head count. Holy bandla na 1000 members. Kodwa nesihogweni 1000 members. Sakhe indlu kaNkulunkulu akusidleke lesisakhayo. Sakha ini? Akusidleke. Unyoni mayizo wakhe idleke nempaphe zayo yafaka. Asifaki nempaphe la ngokwethu siyathatha siyafaka. Kufuneka emqondo yabantu la. Amen. Kufuneka izwi likaNkulunkulu, akufuneka emqondo yabani? Akufuneka emcabango yabani? Akufuneka ihlakanipha kwabani? Kodwa kufuneka izwi likaNkulunkulu. Ngoba izwi likaNkulunkulu liyi ukuhlakanipha kaNkulunkulu. Nokuba noma kubantu lingayini ubula kodwa kuNkulunkulu ukuhlakanipha. Lithi izwi likaNkulunkulu nobula kaNkulunkulu buhlakaniphile kunabantu. Nokubuthakathaka kwaNkulunkulu kunjani? Kunamandla kunabantu. uNkulunkulu uthatha lezi zinto ezidelelekile beyizona eziphakamisayo kuyisebenzisa ukuze enjani adanise athobise lezi zinto eziphakanyiswa abantu njengemali njengemfundo. Abantu bephakamisile imfundo. And the reason why abantu bephakamise imfundo is because imfundo ibanika imali. Banethiwa imfundo wangatholakala lutho ngabantu abayisebenzisa indaba yemfundo. Abantu bafuna imali. The only reason why nje imfundo ingaka, hayi bekezela ntombo. Ufunde kuyaziwa lo muntu uzosebenza ahole kahle athenga imoto ahlale ku ndawo ephezulu ekhaya. Funeka imali. Khona phela izinto ezinye right ezinganikani imali abantu abayisebenzisa. That's why nevangeli sekuthetha nayibambezela sindisiwe. Nayibambezela. Yangizwela nofanini. Ubani wazi uzofanini? Ngcono uthi sefast nethemba. Ukuthi sobonana naye. Nobula lobu sifast nani? Ya, sifuna lelo themba. Themba lijabhisi. Thando kaNkulunkulu thelwe enhlizweni zethu ngomoya ongcwele. Themba lijabhisi. Ngcono uba nethemba nokuphila nje. Abanye baphuma khona insindisweni bathi ayinzima lento. Ahlala mina ngajoli. Funa ujola ngenkani. Yo. Yonke into nenza yini nenza inkomfa zeyouth. Nigadi youth. Ngamhlezi ngibatshela nakwelinye ibandla emaqala ukusindiswa. Igadi youth. Banamandla labantu bayashiseka bathatha ibandla balijikele ngalile kwistrati. Lozothi hoyi iyouth. Thatha ibandla lijikele ngale. Abatshela manje ngizwe istory ngithi hayi sowaphuma ubanzi lapha. Ngithi ngathi igadi youth. Ngoba indaba nami ngize ngiphume kwaba iyouth. Bazowathi youth ngathi manje siphike kuthembisana umshado ejolana kwanjani. Kwaphansi phezulu kanti kwenzeka lento nzana nengane zencebo nencikazi kaze ku leadership. Ngane incika yathembisa ingane encikazi baku leadership bangasayishada. Thatha umuntu avele kwasephuka kwaphi kanje. Amen. Bashiseka labantu. Baphinde bashisena ngento error. Nawo kufuneka abadala abazoma phambi kwabathi ehambe manje kanje. Hayi. Salani phansi nibuke lento enziwa kanjani. Dala sayahamba thina. Bafuneka experience ekukhulu ngingayazi lento. Kodwa kufuneka experience abantu abahambe kahle. That's why izwi kaNkulunkulu umuntu ozoba umholi bandle nangabe umuntu onovice umusha.
usandongena usemafurufuru yonke into nje ekuthiwa kahlale phansi lo uyalalela fundiswe ngathi nesefundile ke mase kuqalela na ukuthi uzoba umholi inkokheli athi hayi nami ngigcobeki amen ngibekeni phela bayakhethwa amalunga baholi noma nokhethi nini amen nokhethi bomunakala izinceke ikhethe amen twayi inceke nezothemba ithayi uzosibhekela umsebenzi usho njani mphuthulo upumpa Hayi njalo. Titus ngakushela khona lokho ecredit ukuthi ukhethe Hayi njalo. amen ukuze ibandla libe ne-order amen Amen. sofuna abazalwane bengena-order namhlanje mbona khasa umboni Hey. awazi umzalwane ukuthi usetshenziswa kanjani umsebenzi kanjani umzalwane onjalo ungathembakele Hey. awusazi nawe noma ufikile kanje ukhona umzalwane uthembeka nje iba khona nje ube khona sikwazi ukuthi khona sikuthembe asibani bani show uzoba khona ube i-showcase umzalwane hayi nini uyayizwela iyangilalanga kahle wena benze njalo umuntu angakhohlela kabili evuthumini ezathi ayangiyi ubani futhi uzombuza khonzisa kabuhlungu khonzisa nje kabuhlungu nangizomthini uma ungama wena kuthiwa ubumholo wenziwe leyo nto leyo kanjani kuwena haleluya indlela incingo nesango njani aseni kwelinye ivesi bazalwane senilapha incwadi namaroma haleluya amen bazalwane yakhiwa Amen. kwakhiwa umuntu kudilwa ne-character yomuntu i-character uNkulunkulu ayifuna which is the soul character kufanele ishintshwe isuke endleleni yakuleli lizwe amen abazalwane bakudala abeshaka mekuhlula lento iyeke khona nengoma encane esho njalo bathi mekuhlula lento yenze njani ngazosididisa khona abantu abakudidisa uthi angididisa lo mina ngiyazi lendlela wangididisa sifuna ama-navigator thina sebenza updated hayi navigator sokutshela ngestrate esidala sesashintsha kusesiwater sisulu sekuyi-Nelson Mandela isahleli water sisulu uyakudidisa abantu abafuna ukunika direction bengayazi bathi uJesu Kristu impuphuthi ngekho kanjani impuphuthi hayi kingayeni yona nibona nje ni-20 ingoba anenzi ukuthi ufuna ukufaka into yasezweni uzokholiki bakhe mebekhuluma noma uclassmate bakhe mebekhuluma ukuthi ebandleni labo baningi benze njani akudlalwa la ngazathi thini akudlalwa kuphi sezulwini Jesu Kristu akadlalanga esiphambanweni asho ukuthi ngiyabethela ngingabethela zange ngenze njalo wabethela haleluya zangadlala umjika Job ngiyabethela ubuhlungu hambi kanjani wabethela kusebusuku kusensimini kunamo engabaleka ongenagesi wayengabaleka nje ekhaya hlaya khona kodwa ukhulekela uthi akabani ithi ihora selifikile thina siyadlala siyabonakala siyakholwa akholwa hayi angikholwa makuzi ubunzima hayi ngizoma ke naloyo Jesu makuzi ubunzima park Jesus in the garage nyanga woza sibiza abanye abantu sesinenkinga nini zama ngezinye indlela we park Jesus ukholwa lo ukholwa noma sesithi sima ukholwa lokho benjengo Shadrach noma Meshach Abednego bethi kulungile asisho kodwa siyakholwa amen hayi sikholwa isinqumo sihamba kahle ukugcwala ama-fridge uma uvula ifridge kuqatha kuphulula uthi ya Jesu mkhulu angazi ngiphilipile nje ushumayela ngesibindi uphela upoloni ususiza lo Jesu akasebenzi wena futhi asizweni bazalwane Thema Roma 8 Roma 8 I think verse 17 hallelujah adlali bazalwane siyakholwa sibambeni lento sihlangane ekhaya noma ngingasabuyanga la nami nemkhulekise ukuthi ngingadlali ukuthi siyohlangana ngale Hallelujah amen
sihlangana ekhaya noma singazange sahlangana babu ngesikhohlo sibanga mayona molwane ungazange ake ungasazange wazodumisa inkonzo la ngikhonza khona udumisa ngani hayi sikalata amen ibamba ngani haleluya hlangana ekhaya amen thathela amazwi bazalwane ayoba ikhotha lendlela unisize insindiso ayikhulula kodwa iyahambeka futhi imnandi nani enkosini nasemandleni amakhulu ngoba nasezweni hayi ukuthi kulula akukho lula abezwa bekukhohlisa bethi kumnandi ayikho into emnandi ezweni kumnandi ngoba ngaleso sikhathi kumnandi ngoba uphilela ngendlela yakho ngentando yakho into ekuphatha but balisizi kwabona balisizi abantu basezweni balisizi abanye bagibela imoto ebusuku abalala zinkulu zingaka hlala endlini ezinkulu babulala abantu abanye abantu zibathole lezo zinto banako ukuthula emoyeni ngcono ukuhlupheka ufe ungenalutho but unethemba nokufuna izinto kodwa ithemba ungenalo ngale yakudlalo kunengoma kaShomo ethi ngalelo langa amehlo akhe ayobefana namalanga ngalelo langa yokuthi uthi uyambheka yonke into akwayenza lamehla esikena ihlala ubala njengalokhu njalo uyoqamba mapha manga ngoba aqambeka manga ngale umuntu uqamba manga umoya wakho okuwe umoya wakho lo uNkulunkulu awufaka umelana nawe uveza ama intentions akho ukuthi why wayenza lento wayenza ukuphikisa ukuthi unamanga wena lento wayenza ngoba ufuna ukubonwa abantu umoya wakho mina wena uqobo ngoba umoya kaNkulunkulu kumuntu isibani sikaNkulunkulu amen akwazi uqamba manga kaNkulunkulu so umelana nomphefumulo wakho ufuna ukukhohlisa uNkulunkulu ukuthi hayi Nkosi nangingazama athi hayi ungazami ufuna ukubuka ngale akunankohliso hayi akunankohliso asiyenzeni lento ngokubathi ngokuqotho hambe nje unonembezo pure nembezo nginacala nembeza nje umsulu uzwe ukuthi hayi cha unembezo wami umsulu amen ngabe nabani amen asifundeni Maroma 8 verse 17 verse 1 yebo verse 1 kunesihloko umoya umniki bomi umoya umniki bomi umoya yini umoya osinika ukuphila umoya kaNkulunkulu khona kule ncwadi lithi bonke abaholwa umoya kaNkulunkulu labo bayini bangamadodana noma abantwana bakaNkulunkulu fanele siholwe yini moya isifundeni 17 ukuba ke singabantwana bakaThixo sikwazindlalifa zikaThixo ewe sizindlalifa kunye noKristu kuba kaloku siva ubunzima kunye naye siphinde siwongwe kwanguye naye haleluya ngizoyizwa ngifunde masishane uma ke singabantwana siyindlalifa futhi izindlalifa zikaNkulunkulu izindlalifa kanye noKristu uma phela sihlupheka kanye naye ukuze siphiwe inkazimulo futhi kanye sihlupheka kanye uze sophi inkazimulo kanye manje masingahluphekanga yena ahlupheka sisothola inkazimulo ayibona ivangeli njani lezi zinto zila ngikhandi bafundi banamhlaba bakhetha amasweet eBhayibhelini lamazwi abathanda kakhulu uma bathi declaration ama declare no weapons formed against me shall prosper was leyo nto wena uyazi nje ngokukhola iloko no weapons formed against you shall prosper akukho wrong izwi nalelo kodwa lokhu uyakwazi ingoma lokhu uthi ziyazi yakhala lekashisa asifundeni elinye bazalwane ngizoba amen lokhu uyakwazi ingoma 2 Timothy amen uma sifuna ukuba indlalifa kanye noKristu phela sihlupheke futhi kanye naye asingaqhamuki nje sesifuna ukudla kamnandi
Funa ukushaya ama penalty. Wona strike ekuthiwa siyashisa kanti sinamagoli amaningi ama penalty. Sikora nje penalty. Amen. Sifanele phela ukuhlupheka. Amen. 2 Timothy chapter 3. Cela sifunde lapha ku verse 12 no 13. La ku verse 10 kunesihloko. Yebo, ngisifunda. Isiyalo. Verse 12. Lethi siyalo. Leyamithi ukubambelele esifundweni esilungileyo. Ukhona isifundo kuthiwa sikhona kodwa singalungi. Kube isifundo kodwa singalungi. Isifundo sibaleka abazali sisekhuluma lento izo. Bazongunderstand abantwana abafundayo. Khona abanye benza ilokho abafundela kwa udokotela, abanye ama-nurse, abanye ama-teacher accountant. Usuka nje uyimpuphu yempuphu. Mina ngasuka ngiyimpuphu ngazani nameli. Ngathathwa ngofaka university ngafike ngafaka inqondo. Yokuba umeli ngifaka ilong ngxilo. Indoctrinator isifundo, doctrine indoctrination. Uma sila siya indoctrinator, siya indoctrinatwa, siyafundiswa doctrine, a sound doctrine. Khona i-wicked doctrine ngoba nama-Satanists ayafundiswa, nama-antichrist ayafundiswa. Amen. Umuntu nje kuyena kunehalo la kuzongena khona isifundo. Umzalwane uma ngesifundo ukuthi umzalwane umbone ukuthi umzalwane ubona ukuthi ufundiseke ini. Lokho sikhuluma ngathi uqhwa kanjani, uhamba kanjani, ukhuluma kanjani, wenza ini. Sikujaja ngalezi ntaya kodwa yebo ude kodwa akafundisekile. Amen. Wenza izinto noma kanjani. Isifundo noma kwambelele esifundisweni esilungileyo khona singalunganga. Khona singalunganga. Silahlekisa abantu. Ngenza nje noma kanjani. Phela nina nisebancane. Ngizoshada kanjani ngingajolanga. Izifundo nazo lezo. Kodwa alunganga. Alunganga. Asifundeni ke bazalwane. Verse 12. Verse 12. Kambe intuthiso yomfikela nawuphina umKristu ofuna ukuhlala esoyika inkosi. Hey, ngizwile le kodwa ngizwanga. Amen. Kodwa nje methi intuthiso ngathi ngiyezwa. Asizwe ngesiZulu ngizoyizwa kahle, nginga-assume. Yebo, bonke abathanda ukuhamba ngokumesaba uNkulunkulu kuKristu uJesu bayakuzingelwa. Bayakuzingelwa. Abathanda ukuhamba ngokumesaba uNkulunkulu kuKristu uJesu bayakuzingelwa. Kunamadimoni amile azingelana namaKristu afuna ukuhamba ngokumesaba uNkulunkulu. Akhanda amasu, angalali lapha emkhathini. A drafter, ama-ideas, orchestrator. Lo singambamba kanjani? Yini singambamba ngayo? Azoletha inhlupheko kuwena. Uma singeze samnika umsebenzi lo, suvale. Sihambele kubaqashi, sivale umsebenzi. Uzohlupheka aze ayiyeke lento yokukhona. Kodwa ke bazalwane ngifuna nazi, ayikho into eyenzeka kithi uNkulunkulu engavumanga. Uma uNkulunkulu engivumile lokho futhi ukuthembile. Ngoba uNkulunkulu akakuniki into noma akayiyekeli into engaphezulu amandla akho yenzeke kuwena. Usuke sekunikile amandla ukuthi ubhekane nayo, kodwa wena ungazi. Hallelujah. Uma nje ezoyekela into ukuthi yenzeke kuwena, amandla unawo. Ngoba uNkulunkulu akayifuni umuntu into angamnikanga yona. Ibazame senimbambe isikhathi eside, mina ngijwayele ukuba uthisha. Amen. Ngivali. Amen. Now izwi lithini yebo bonke abathanda ukuhamba ngokumesaba uNkulunkulu kuKristu uJesu bayakuzingelwa. 13. Kodwa zona izikhohlakali nezikrelemnqa ziyakuqhuba zisuka ebubini ziye kobungaphezulu ububi. Zihamba zikhohliswa nazo. Izindaba. Izini izikrelemnqa nani? Nezikhohlakali zokwenza njani? Ziyakuqhuba zisuke ebubini ziye kobungaphezulu ububi. Zokwanda. Zokhule ebubini. Zikhohlisa. Amen. Abenza okubi
sikhalene nesikhohlakala khona la ekholweni asho njalo umpostoli Paul evalelisa ebandleni lase-Efesu lapha encwadini yezi 20 khali inyembezi ethi angisekuphinde ngimbone moya ngcwele ungitshela ukuthi ngiyofa bakhala bacifuzela inyembezi bathi ungayi eJerusalema sesibonile vele ephume neprofeti ezazingaqambi uyofika uboshwe la futhi uyofa wathi ngikhalelani ngicifuzela ngenyembezi because nakusika ukuthi ngimisela ukuthi ngingaboshwa kuphela nokuyifela indaba yevangeli kulungile wathi ngiyahamba ngisawuphinde ngimbone wathi umoya ngcwele ukhulumile ngokucacile wathi la kunina kusazovuka amadoda azoyishintsha indaba yomlayezo iqiniso amen asingashintsha umlayezo ashintshe ivangeli amen noma ungahluleka-ke wena musukufusuka umuzoma la ufuna ukushintsha ivangeli hlulekele wedwa ngabe sezikushayile ngcono ushumayele ukhala kodwa uhlulekile ngiyazwa wathi ngithini kodwa yona ushumayele njengoba injalo ashintshe umlayezo kaNkulunkulu ufuna ukuduka nabaningi lithi leli lizwi kwenzenjani kepha abantu ababi nabakhohlisi bazoqhubekela phambili ebubini bedukiswa asivaleni ngaleli bazalwane bedukisa benzenjani asibheke ukuthi yini inhloso yenhlupheko ngoba hlushwa nje ngoba phela kuthiwa fanele sihlushwe khona ipurpose yakhona 2 Corinthians chapter 4 amen asishumayeleli ivangeli noma sifundisela ukuthi discourage sifundisela ukuthi nazi ukuthi la ikhona verse 16 17 18 2 Corinthians chapter 4 16 17 and 18 Elo kuhamba nawe ngevesi ngoba semfuna ukuvana amen okay verse 16 Ndiyanibongoza ke celisani mna ngenxa yoko ndithumela uTimothy ongunyana wami endimthandayo 2 Corinthians chapter 4 verse 16 Cela ucheke kahle la ukuthi uyazi amen hallelujah Amen. okay sitholile Hlako verse 16 kunesihloko ukuhlala ngokholo ukuhlala ngokholo kuyahlalwa ngokholo amen yebo ngafundi kungenxa yalento ke singethi mandla nje kaloku imo yethu entsha isuka ihlaziyeke ngokuhlaziyeka amen Hallelujah. ethi ngesiZulu ngakho asidangali kodwa noma kubhubha umuntu wethu wangaphandle owangaphakathi wenziwa musha imihla ngemihla zokuza ukuthi wenziwa kanjani noma umzima afika akufika ukudangala kuthini ngoba kukhona into esetshenzwayo thina umuntu wethu wangaphakathi noma lezi zinto zingenzeka lezi zenzakala asizwe ukuthi lo muntu wenziwa kanjani abe musha musha imihla ngemihla 17 ewe ezimbandezelo zexeshana zincinane zinjalo zisilungiselela iwonga laphakade bazalwane siyayizwa lento ngesiZulu ithi ngokuba usizi lwethu oluludlana olunjani elungolomzuzwana liyasebenzela isilinganiso sani senkazimulo emiyo phakathi so lolusizi nokuhlupheka esinako yiko kusebenza inkazimulo lesizwa ngithema ngikhuluma ukuthi uma wena ufuna ukuhlupheka kancane inkazimulo yakhe yobancane bengithatha lana ke ngoba usizi nenhlupheko esibhekana nazo esebenza ini kazimulo umuntu ngaleyo kazimula ngendlela ahlushwa ngayo ngesilinganiso sendlela ahlushwa ngayo lesizwa ngithema ngikhuluma kobabizo nothi noma usuthanda ngeke ufane noPaul Hayi. ngithatha la amen ngoba ukuhlupheka kwakhe kwakuokunye ungeke ufane noKristu ngeke ufane nalamadoda atshalwa ngenxa yevangeli anqunywa bhekisa phansi amanye afakwa emafutheni ngoba ngizofaka emafutheni mina ngiyabaleka bakule ivangeli ngiyabaleka yena uJesu uyazi non-negotiable ngofaka emafutheni hayi izama lo gazi ngiyabaleka
Kodwa bona bani. That's why they are called the founders of the gospel, which is the foundation. I'm not telling you the foundation. The foundation kabani. Thina sakhela phezukwayo. And bayimela le. Wabuya noKristu Jesu baqinisa. Wathi mina niyazi le sisazokwenzeka ukuthi. Awabonisa izulu, awabonisa isifoke, awabonisa ezinye zezinto. Abeshumayela ivangeli belishumayela ngembono. Bonke abapostoli bathathwa bayoboniswa lenkazimulo kodwa basixoxeni. Uyezwa umfundi incwazi ukuthi wabona. Apostoli Paul ke yena uzasitshela kancane ukuthi mina ngiyayazi ngiyamazi umuntu ngoba yena wathathwa ngenyama yakhe. Kathathwanga ngomoya. Wathatha inyama yakhe wayofaka ezulwini. Ulo muntu angimazi noma umoya noma esemzimbeni ngoba wathathwa ngenyama. Kodwa uthe mase kuyise wathi izinto oyibonile inkulu kakhulu. Therefore watethelwa ini Eva ingelosi kaSathane ukubizwa mohluze emzimbeni. Uthi ngakukhuleka kathatha inkosi ngathi ngicela uyisusa wathi uNkulunkulu lutho unnecessary ukuthi ibe khona. Wathi umusa wami konele. Wathi amandla amasebenza kangcono emzimbeni. Uthi ngeke mase khuluma uPaul Paul athi then when I'm weak I know I'm strong. Hallelujah. Azange bahambe kamnandi. Abe nosizi kwabona. Khona laba abamthiwa khona uPaul Paul bembiza ngelokhu njalo ngewashawasha. Bethi ukhuluma njalo. Wageza izandla zawathi ngiyabashiya labantu. Wafika uJesu nozathi nabantu abaningi ngapha. Hlala shumayela. Khona abamshaya khona bamshiya bethi ufile emkhande ngamatshe. Wavuka. Wafika uNkulunkulu uJesu Kristu wafika wamqinisa. Wavuka washumayela ivangeli. Bahlushwa. Nathi sinako ukulingene thina. Sengazwakala ke manje mengithi ngisazokhala. Yezwa kandaba? Ngisazokhala. Le ndlela eyenhlupheko eyosiza kodwa kumnandi. Hallelujah. Siqedeleni kuyo yona lencwadi. Kuthi thini ke lapha ku-18. Ngoko ke asilangazeleli izinto ezibonwayo, silangazelela ezingabonwayo. Kaloku ezibonwayo izinto zezexeshana nje, kanti ezingabonwayo ziyakuhlala zihleli. Siphakamisa izinto ezibonwayo, siphakamisa imoto, siphakamisa izindlu, siphakamisa imali. Phakamisa zonke lezi zinto omasuda manje. Owa ikhathi esiningi bazama kuyacompete manje. Amen. Ngezunyawo, cathi lecijile. Amen. Angisho singafaka cijile. Amen. Makheke nibhoboza. Sivangeni lo. Thina lethizwe kaNkulunkulu asibheke izinto ezingabonwa. Ngoba yize ezaphakade. Kholo kulapho bazalwane. Kholo kuba nesiqiniseko ngezinto ezithenjwayo, ngoba nofakazi ngezinto ezingabonwayo. Into ungakazi ubona ukuthi ikhona. Sika sambona uNkulunkulu sithi ukhona. Yena sinofakazi balo ukuthi ukhona. Amen. Mina uJesu ngiyamazi. Amen. Angikholwa nje kuphela ngiyamazi. Noma ngambonanga kahle kodwa wafika endlini. Isosha uSathane. Amen. Wafika wamkhulula. Yeah. Hey wafika. Yakhululana uJesu. Yeah. Kodwa ukumazi uJesu akusho ukuthi uyakholwa. Ngikhulumele lo nto izolo. Amen. Ukukholwa nokumazi uNkulunkulu into embili. Phela ngabe noJudas wakholwa kana kuthiwa kuya ukuthi umboni. Ukukholwa nje ukukholwa. Amen. Leli izwi lakhe lisho ngamazi uJesu azayiveze kuyinceke umbono kodwa ungamkholwa. Amen. Asikholweni. Amen. Apamani, azalwane, Hallelujah. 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 Ayishayile uNkulunkulu izandla abangcwele. Hallelujah. Hallelujah. Siyambonga uThixo. Siyambonga uThixo sengasingangapheli. Hallelujah. Sengasingangapheli.
Ngibonga igama lenkosi. Siyambonga uThixo. Siyambulela uThixo bazalwane. Siyambulela uThixo Tata sabuyile ekhaya. Ngibonga igama lenkosi. Asincede okomelezwa ngazo zonke into zithethwa apha. Ziyasiqinisa. Lesicima noba sithi sodwa. Nomnye nxa ijonga yathi into kodwa xa siyabona uba sikhona. Xa kwahluthwa kwangaphambili nathi. Amen. Kodwa uThixo nathi ngamaxesha onke. Ngizayithetha ke ngokuba ukhumalo ndiyavuya umtshana ekhona. Ukuba khona kwakho apha besine ngxoxo nawe okwayiwa kuyintoni wasongxoxo but sasinento sasinayo pha endlini last year. Sithetha ngetopic sasithetha ngayo kundim utata uPutso utata uMayongo. I think last year ngabo-August July. Umtshana wayekhona ke eVidorizer lo service leyo edishiya lo. Sathi xa seyivalayo wathi umtshana malume nami ndingamvukela ukummeme lo tata exela wena. Ndingayithambazela loo nto leyo uba ummeme uyabonakala ngatata ngathi ngamamele ndingayivukela loo nto ukummeme malume nokummeme malume. Amen. Hallelujah. Hasehli uletaba votia zizwila azikwesh azikawo abadlala uThixo uzawuhlala nathi kwimeko zonke sithembakale nje thina. uTimoti okanye uPetros uthetha la mazwi. uJesu enyuka naye yana bentabeni. Lithi iBhayibhile wakhazimula kajongeka. Kweso simo sinjalo lithi iBhayibhile kwathi qi uEliya. Kwathi qi uMoses. Uthetha amazwi